Siyanibingelela nonke abalaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo kumagumbi amane omhlaba ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje silalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasemgculeni ukuba nonke lixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izijumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalele uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi kuJesu Kristu, izwi lenkosi kuJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi nokuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ayifundiswayo ngokwemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi kuJesu Kristu, izwi lenkosi kuJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge kwabuthi sezulwini ngokusipha nangesikhathi samanje ukuba sikwazi ukulizwa ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malungcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nathi bazalwane, ngiyamukela umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ogcwele ekhazimulisa isibane sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani ukuthatha amaBhayibheli sihambisane ngokugcwele kule ndlela. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu umninimandla onke. Silokhu sithulebona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhapathiso egameni likaJesu Kristu umninimandla onke. Alikho elinye igama esilinikiwe ngaphansi kwezulu esingasindiswa ngalo ngaphandle kwegama lenkosi uJesu, yena owehla evela ezulwini waphila phakathi kwethu. Bambona, bamphatha, baphuma naye, bangena naye, benza konke ayekushilo nayekufundisile. Bagcwaliswa ngomoya oyingcwele, umduduzi, okunguye namhlanje usibizela kulona lonke iqiniso ukuba uJesu uthe bonke abakholwayo babhaphathiswe bese bafundiswe ukugcina konke
uJesu akufundisa abapostoli. Abapostoli nabo basifundisa konke uJesu abafundisa kona. So umfundi akekho ngaphezulu komfundisi wakhe. Singabafundi bakaJesu uma sigcina imiyalelo yakhe. Hayi kamfundisi wakho, hayi kampostoli wakho, hayi kamprofethi wakho, bonke labo abamanga. Sifuna izwi eliphilileyo eliza kusihola lisiholele ezulwini. Ukuba isiphetho yizulu nesihogo nechibi lomlilo neparadise neJerusalem. Usuzozifunela ukuthi ubona kupho ofunayo, ubona konke lokho ekubalile. Siphiwe ithuba lokuba sifune ubuso kaNkulunkulu manje esenatholakala. Ngokuba ngale kwethuna akukho ukumfuna futhi akukho ukumthola. Ithuba limanje. So ushisekela manje. Umfundi esanatholakala. Ngokuba yena ufuna bonke abazithobayo nabalangazelelayo ukulunga kwakhe. Umbuso wezulungu wabo uza kusuthiswa, uza kuphuziswa, uza kukulonda kuvikele lapho ubuthaka wena amandla akhe abonakalisa. Singabantu ababuthaka. Singabantu abanjani ababuthaka. Inyama esikuyo ibuthaka. NgesiNgisi i-weak. So uma inyama esikuyona i-weak, kusho ukuthi kukhona ongakwazi ukusiqinisa. Uthi uNkulunkulu uma ekhuluma, uma ngase umuntu ngokuba usefana nomunye wethu, alule isandla sakhe athathe emthini wokuphila aphile kuze kube phakade. Uma ngase umuntu ngokuba usefana nomunye wethu, alule isandla sakhe athathe adle emthini wokuphila aphile phakade. Ongephi incwadi yeSamulo sahluko 22 kusukela kuverse 1. Incwadi yeSamulo esahluko 22 ivesi lokuqala. Wayesengikhombisa umfula wamanzi. Kunomfula wamanzi okuphila. Wani okuphila. Uthi uJesu. Glory to God. Kwincwadi yaJohane sahluko 7 kusukela kuverse 37. Sekhuluma-ke manje uJesu uqobo lwakhe. Uthi-ke umbhalo yaba ngosuku lokugcina. Ngosuku lokugcina Nkosi. Yebo. uJesu wema wamemeza. Wayesesukuma uJesu wamemeza. Wathi uma ekhona omileyo. Uma njengokumbhalo ukhuluma kwincwadi yeGenesis. Incwadi yokuqala eBhayibhelini uGenesis. Usahluko 4. Usahluko 4. Usahluko 2. Usahluko 2. Uthini umbhalo? Verse 23. Usahluko 2. Usahluko 3. Verse 22. Bheka uAdamu senjengomunye wethu. Kusho iBhayibheli. So iBhayibheli njengoba lisho kanje, lento ekhulunywa uJesu, nalento ekhulunywa uJesu kwincwadi yeSamulo, nalento ekhulunywa uJesu manje. Yezwa ungese lakhe iBhayibheli. Uthi-ke kumele bese gcwalisa ukuthi elakhe iBhayibheli ukuze sikezwe ukuthi sixakaziseke emakhanda. Uthi-ke phawasho ukuthi uyayela lo uGenesis. Uthi methe omunye-ke uAbraham wathokoza ukubona lolu suku, walibona wathokoza. Bese kuthiwa wena ngoba kwakuhlanganisa u50 years, ngabe usumdala noAbraham. Uthi ngaphambi kokuba kube khona uAbraham nginguye. Glory to God. Yeah. Uthi nginguye. Akanasiqala akanasiphetho. Ulizwi wayekhona ekuqaleni.
lo lizwi sikhuluma ngayo kuJesu. Asikhulumi ngenyama thina, inyama idalwe emhlabeni, idalwa ubaba wethu osezulwini. Wawufeza umsebenzi ngenyama wendodana yakhe uJesu Kristu. Wayesemnika igama elingaphezu kwamagama wonke. Wayesemnika amandla kuzona zonke izinto ezikhona emhlabeni ezidaliweyo. Ngabe sezulwini, ngabe semhlabeni, ngabe ngaphansi komhlaba. uNkulunkulu umnike wonke amandla kuJesu. So, njengoba uJesu ke ekhuluma kwincwadi kaGenesis ethi uAdam usefana nomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi. useyakwazi ukuba nawe nami. Siyakwazi ukubi nokuhle ngenxa yabani ya-Adam. So awunakuzilandulela. Uma ukuthi utawukholwa akunayinkinga, ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokusiza bekuthi ukwabele ukuthi usizakale ngoba umusa usalele sonke. Kepho bani abaphikayo nabadelelayo? Mina nawe. uNkulunkulu akadeleli. uNkulunkulu futhi akaguquki. Umile ezimisweni zakhe nasezwini lakhe. Ngakho ke uma ngase njengoba esefana nomunye wethu uNkulunkulu, uJesu esho ekhuluma kuAdam. uAdam usengomunye wethu. Uyakwazi okuhle nokubi. Yebo, Kepha manje akangeluli isandla sakhe. Hayi ngeke liphikise ukuthi angeluli. Uma engaluli angiyazi iBhayibheli akuwena. iBhayibheli lithi ke akangaluli isandla sakhe, angasho kanjani uNkulunkulu lokho? Akangahle mthinophila ukuthi umchasiselo wasichasisela into. Akubona iBhayibheli lethe wrong, umuntu wachasisela. Ungabe uthi yabona iBhayibheli lethu, cha lona lethu. Ngoba kuzokunike lethu manje nali lethu. Yabona ke mase ufuna sikhulume ngelethu, leli ngihamba nalo vele yabo leli. Elesingisi kepha ke na lichaza into eqondile kunale yachasiselwa ngesiZulu. Isichasiselo sango-1959. Unginike ke lapha ke kwincwadi yakhe uGenesis chapter 3 verse 22. Ngokuba uAdam usefana nomunye wethu. And the Lord said, behold, Uthi ke manje uNkulunkulu inkosi ayisithi bheka, the man is become as one of us, umuntu usefana nathi, to know good and evil. useyakwazi ukwahlukanisa okubi nokubi. Uyakwazi okubi nokuhle umuntu. And now, lest he put forth Manje ke uma ngoba lithi iBhayibheli, lest he put forth, he must not put forth his hand. Lest, that means ngesiZulu, uma ngase alule isandla sakhe, athathe kuwo umuthi, athathe kuphi? kuwo umuthi wokuphila. Akukhulunywa ngesandla lesikhulu ngaso, uthathe ke umuntu wokuphila ngesandla sakhe. Ulimi lolo oluyisifebe. No, singathekisa ukuthi le nkulumo ifaniswa nomuntu olulayo. Yabona uzolalela indlebe yakho, lalela bheka. Indlebe yakho uma izolalela utshelwa bese wenze le nto utshelwe yona ngithi. So nalokho kusho lana kuyachasisela ukuthi ke uma uAdam angase alalele, adle amazwi ngezindlebe zakhe okuphila, bese kwazi ukuthi akwenze konke ofunwa uNkulunkulu, bese aphile okuphakade. Uma ngase alule isandla sakhe, uma ngase elule isandla sakhe, athathe kuwo umuthi wokuphila, athathe kuwo umuthi wokuphila, adle, aphile kuze kube phakade, aphile kuze kube nini? Aphile kuze kube phakade. So ihlakaze wayiqeda ngene, asike sikwele ngeJohane sike sizwe kulento ekhulunywa ngelento yesambulo ukuthi uthini uthi uYohane lapha ngoJesu uthi wayesesukuma uJesu. Wathini uJesu? Incwadi ngokaJohane isahluko 7 verse 37. Yebo, usuku lokugcina olukhulu lomkhosi, uJesu wema wamemeza. Wayesesukuma uJesu, wama, waseva kwalowo wamemeza uJesu. Uma ekhona owomileyo, uthi uJesu uma kukhona owomileyo, akeze kimi aphuze. Akeze bani? Akeze kimi aphuze. Awuyi kolanda amanzi ezikwazi nesichitho.
ulandela izintelezi ukuze uphuze amanzi okuphila. Akisho ungayiphuza imithi yasesibhedlela, uphuze imithi sesikhuluma manje-ke ngamanzi. Yabona lento ekhulunywa uNkulunkulu ngale kwincwadi kaGenesise ethi-ke umuthi wokuphila ila manzi lawa athi uJesu uyibona ukuthi asizophuza kuyena. Uthi wena nonke enomileyo wozani kimi. Uthekani ukuthenga ngemali elimosha imali nithenga izinto engenamsebenzi, nithenga iziwasho, nithenga izimbiza, nithenga yonke into leke baniphili umphefumulo iboshe usathane uyazenzela. Sinikwa manje ithuba lokuthi sizophuza. Glory to God. Yayizwa lento engikhulumayo. Uthe uma ngasabile isandla sakhe manje akazophuza. Yayizwa lento engikhulumayo. Ukhuluma nje isifebe. Amen. Uzokhuluma umqondo ochashile ukuthi ngizophuza kanjani uJesu ngoba ngeke ngimboni. Lithi iBhayibheli lowo ozokwazi wakhe usephuza ukuphila. Ozwa amazwi kaJesu awenze awalonde uthi usephuzile ukuphila. So ingakho ethi-ke uma ekhona omileyo akeze kimi awukhona owomileyo makeze kuJesu. Kusho ukuthi shiya-ke manje ibhodlela lethwayo, shiya manje ukufeba, shiya-ke manje ukuphika, shiya ukundindwa, shiya ukuthabane, shiya ukuhleba, shiya ukusela, shiya ukuba umzenzisi, shiya ibandla lamanga, shiya ushebe, shiya amaroma, shiya amaPentekostali, shiya ama-Apostoli 12. Ushiye yonke into engamdumisa uJesu ukuba yini manje sizofuna uJesu. Asazile manje ukuzokwenza izinto ezimasicashelana. Sizofuna izwi, sohlola imibhalo manje ngoba sifanike ezulwini akithi. Uthi-ke wonke umuntu onxaniweyo makeze kuyena azophuza, aphuze amanzi okuphila. Bese athi emva kwalokho okholwa yimi, lowo njani okholwa yimi, uthi makeze owomileyo azophuza kimi, osafikile azophuza kimi. Lowo okholwa yimi emva kwalokho bezwe lento leyo. Okholwa yimi ukuba abantu uzophuzisa yini amanzi okuphila ayizwi ngoba kufanele ukhole. Kufanele ukhoze. Ngiyabuza uJesu ngakholwa. Lowo okholwa yimi njengokusho kombhalo, njengokusho kwani kombhalo, sidila nani kombhalo, sidila nombhalo, sihlola ini imibhalo, senza ini imibhalo, sifuna ini imibhalo. Kodwa ngaphandle kwemibhalo lokuphila kwethu akunamsebenzi. Bekumnandi ngiziphilela ngezemathani. Kepha bese kufika izwi eliphilileyo. Uma ngawafika izwi eliphilileyo wena, lento lesikhulumayo ayinayo indawo wena. Ngizothini? Uma ke ngawafika izwi lesambulo wena, usazoqhubeka ukuthi wena usindisiwe khona uhlezi emanyaleni. Usazoqhubeka ukuthi usindisiwe khona usenza isono usidla njengefoko, usidla nje ngomuntu ephuza ubhubhudle. Into eneshuka usidla usilise komuntu odla kamnandi, odla ngefoko enayo, odla restaurant ebiza isono usidla kanjalo. Uzodla ngathi udla ukudla balokusho kanti ubhizi ubanjwe isono. Uthi umbhalo Okholwa yimi, okholwayo ezothi noma okholwa eBhayibheli uzoba nenkinga ngoba uzokwazi ukuthi umthaka kaNkulunkulu ukuthi ungaqhubeka wenze noma kanjani. Izwi kaNkulunkulu lithi okholwa yimi njengokusho kombhalo, njengokusho kombhalo esiswini sakhe esiswini sakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Imifula yazi kuwethatha isikhathi umuntu ayavule indaba kepha namphendwe yambula ubheke. Uthi-ke okholwa yimi njengokusho kwembhalo esiswini sakhe uyakugobhoza imifula, uyakugobhoza imifula, uyakugobhoza imifula, uyakugobhoza ini imifula uyakugobhoza hayi umfula, imifula yamanzi. uzogcwala nje imifula kwena, kuzobe kwehla imifula igeleza. Usho ukuthini umbhalo bese echaza ngale ndaba le yamanzi aphilayo, amanzi angani aphilayo. Siyawaphuza lawo. Ngeke angenise ezweni lokuphuza manje. Sesifuna amanzi anjani aphilayo. Sifuna amanzi anjani aphilayo. Indaba. So asingeke siyoke sigidiyela, sifuna amanzi anjani aphilayo. Izwi okholwa yilo uzakugobhoza esiswini sakhe amanzi aphilayo, yogobhoza imifula esiswini sakhe. Usho ukuthini uJesu esho njalo? Uthi lokho wakusho, washo lokho ngomoya abaza kumamukela ukhuluma ngani uJesu? ngomoya. Jesu ukhuluma
ukuthi lokho kodwa njengokukhulu kwembhalo wesizwe sakhe kuyabhobhoza imifula yamanzi aphilayo. Lokho bekusho ngenxa yomoya kumele siwamukele. Lo moya lo ubulizwi kuba ngaphandle kwezwi, ngaphandle kokududuza, ngaphandle kweqiniso ngeke size kuJesu, ngeke kugobhoze imifula. Kuyogobhoza nje isomiso eziswini zethu, bebe kugcwele izintuli, sibulawa imphanga, sibulawa ukoma. Incwadi ngokuba Johane sahambe ungagijimi mfula owoqedela lapho mfula uhambe kwincwadi ya-Amos isahluko 8. Amos 8. Angithi sikhuluma ngokoma manje ukuthi abantu bazokoma isikhathi futhi lapho manje siphila lapho abantu bomile badlala isomiso. Ba-rich bahamba ngezimoto zokwelokusho zinamasondo ebukhali, basebenza imisebenzi emihle emsebenzini, bahola amaholo ngeke wawalinganisa. Into noma uyibheka la ufisa ukuthi ngelinye ilanga kuyaphinde ngizikusize ngokuba bomile kamoya. Kungcono ukube ulambe womele ukulunga kunokuthi ujabuliswe indleko yasemhlabeni ukuba uzoyibeka ube nawo emhlabeni bese ufeka womile, umoya wakho womile. Uyofika uthini baba? Bese thina uJesu ngesikhathi esiphila kusona njengamanje lesi lo prophet lesi. Incwadi ka-Amos isahluko 8 verse 11. Bheka izinsuku ziyeza. Uthi umbhalo-ke usho uAmos. Bheka-ke izinsuku ziyeza. Isho inkosi kuJehova. Usho bani manje? Isho inkosi kuJehova. Usho inkosi manje uJehova uJesu. Unenkinga futhi umbuze uthi-ke omunye-ke uthi mina nguNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe, kepha ngegama lami uJehova ngangingaziwa. Ungazi ngokuthi uNkulunkulu ka-Abrahama, kepha kuwena ngizoziveza njengobani? NjengoJehova. Bese kuthiwa-ke manje uJesu usethi kwigama elingaphezu kwawo wonke amagama, leli gama elithi uJesu alikho elinye igama ngoba ligama elingaphezu kwaJehova, njengoba lingekho igama elingaphezu kukaJesu. So uJesu uNkulunkulu wabo. Yayizwa indaba? uJesu glory to God, uNkulunkulu wabo. Yayizwa indaba? Isho inkosi uJehova. Usho inkosi uJehova. Lapho ngiyakuthuma indlala ezweni. Isifikile indlala, siphila ngaphansi kwesimo sendlala. Sinomusa sithola izwi. Ngiyakutshela ngithi abantu bacebile, ba-rich, bafundile, baney'moto, banezimali, bazibathanda, baphila kamnandi. IBhayibheli baphila kamnandi, kepha beyaphansi emgodini. Yayizwa ukuba yini? Bathi abafunele ukuthi bahlanganiswe noNkulunkulu. Bathi yini singayifuna uNkulunkulu ngoba sinakho konke. uNkulunkulu uthi-ke umile umphefumulo wakho ulambile. Uyazi wena lokubhizinisi abafana, kepha still awaneliseka kokubili nomfazi ngoba yini? Impilo yakho igcwele isomiso. Uphinde ushintshanisa abantu besilisa, uhamba uthengisa ngomzimba wakho ngoba yini? Ubulawa isomiso. Ucabanga kunemali abakunikayo izokwenza umuntu, kepha ngaphakathi ufile. Usanethuba lokuthi wenze kahle dadewethu, umfowethu. Wena uyazazi ukuthi umfana oqondile uNkulunkulu wakudala waqonda, kepha manje so busy uyazenza umfana umuntu wesifazane, uhamba udunusela abanye abafana nezimkhuba. Lokho kwenza ukuthi wena ngaphakathi ungabi nakho ukweneliseka. Ngisho ungabushintsha ubulili bakho uze ugijime uyoba umuntu wesifazane, amashobo kusazoba wendoda, isifuba esendoda. Ngisho ungasika umphambili wakho usayindoda, uNkulunkulu nje wazalwa indoda kwami kwakhe. Le mhlabeni lithi iBhayibheli ngeke ungazama ukuguqusela ukuthi ngithi wena umuntu wesifazane kube uyindoda. Ungazongitshela ukuthi mina nginamehlo aphelela akubona kahle ukuthi mhlambe ngimphumputhi uzuyaphola ngisho ukuphola. Musandudlala ngani? Isomiso siyasibulala ngenxa yani imphakamo nenkohliso kaSathane. Uthela umoya lapho ngiyakuthuma indlala ezweni, kungabi indlala yezinkwa. Akusayona indlala yokudla leyakhuluma ngayo uNkulunkulu. Kungabi ngeyokomela amanzi. Ayiyona futhi indlala yokuthi womela amanzi leyakhuluma ngayo uNkulunkulu. Kepha kube ngeyokuzwa amazwi. Kepha indlala esibhekene nayo eyokwenza njani? Kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Indlala esibhekene nayo eyokuzwa iqiniso. Iqiniso selivela kancane
basihola ngamanga. Emsebenzini basihola ngamanga. Emphakathini basihola ngamanga. Emabandleni basihola ngamanga. Emakhaya obaba bethu basihola ngamandla, nokhulu nogogo nokhokho bethu basibambe ngamanga ukuba ibabamba imfundiso kaSathane. Manje le mfundiso sele ichonsela kuthina-ke manje eya ngoholoko njalo ethunyelwa kumusa nje ukuthi ngime kuJesu. Awukwazi kwakaze ngayithola intokozo kuJesu nomusa nokuthula. Ngithole ithuba lokuthi ngazane noJesu ebuhleni bami ukuba kukho lolu kwazana noJesu. Ziningi izimfundiso ezithukusayo zamadimoni njengokukhulu kwembhalo kwincwadi yaTimoteyu sahluko 4 kusukela kuverse 1. Ngithi-ke lapha kwincwadi yokuqala sahluko incwadi yesibili yokuqala yaTimoteyu sahluko 4 kusukela kuverse 1 ngifuna nje uverse 1 no 2 phela angifuna ukuningi. Incwadi yokuqala kuTimoteyu isahluko sesine ivesi yokuqala. Yebo. Yebo umoya usho ngokucacileyo. Umoya kukhuluma abani ngithi sikhuluma izinto zikamoya. Lo moya ngabe waqamba namanga bekuthi uqamba amanga ngasibheke phela umoya waqamba amanga sike sizwe lithini. Umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, bayobalekela iqiniso abantu, babalekele ukholo lukaNkulunkulu. Ukholo ngaphezu kwalolo ukholo olukhona lemhlabeni esingazama ukuthi sizincikanise nalo ukuba lonke lolo kholo lolo alunamsebenzi. Ukholo olukhona lukaNkulunkulu. So ungakholwa uNkulunkulu ngoJesu, ukholo lwakho namsebenzi ngeke uzuye kuNkulunkulu ngoshebe. Usheba kanawo umoya engcwele khohlwa. Ngeke uzuye futhi kuNkulunkulu ngoMohammed. uMohammed akanawo umoya engcwele. Ngabe phela wafa wavuka. Yakuthi yebo. Futhi-ke ngeke uzuye kuNkulunkulu ngokhokho bakho namadlozi ukuba abanawo umoya engcwele. Bona bebengeke esibhokweni khona lebelinde khona ngazi. Lapha khona balindile lebelinde khona. benaka omoya abadukisayo. Ukuba yini abantu banaka omoya abadukisayo? Nezifundiso zamadimoni. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Ukuzenzisa kwabantu abaqamba amanga. Why beqamba amanga? Abashiswa uphawu kunembeza wabo. Unophawu lokushiswa uphawu kaSathane. Beqabela ukuganana. Bethi abantu bekufuna nje lokho babesaqhubeka ukuba izoqhubeka, kepha-ke anginankinga ukuthi iqhubeke, kepha ngilayithe ngithuka nje umoya ubhalile phansi ngabaprofeti nabaphostoli ukuthi abantu bazobaleka kwimfundiso ephilileyo. Bazibuthela abafundisi abazobatshela izinto ezithandwa yibona ukuba vele abantu banamadlebe abatshwayo bese beflathelisa izindlebe zabo eqinisweni. Bayakuzulazula kusukela olwandle. Ithi iBhayibheli ngekho-ke bayakuzulazula kusukela olwandle kuze kube eluselwandle. Bazojikeleza behamba bezishayisa ulwandle kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Kusukela-ke lapho khona-ke liphuma khona ilanga kuze kube sentshonalanga. Bahambahambe ukufuna izwi likaJehova. Kepha izwi likaJehova. Befuna izwi likaJehova. Kepha abayi kulifumana. Asike sibheke ukuthi behamba alithi iBhayibheli bazohamba kakhulu alithi. Bazohamba bayolwandle bayolunye ongekunceda abantu sibheke ukuthi-ke lithini izwi kaNkulunkulu. Likuphi izwi? Uyayibona incwadi leyo. Asike sibheke ngokwezwi. Likuphi izwi? Akithi bahambe bezulazula. Umhlaba befuna izwi kepha-ke balithole. Kepha-ke ngoba alikho olwandle, alikho futhi kolunye ulwandle. Lithini izwi-ke? Incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 8. Yes. Kepha kuthini na? Kepha kuthini na? Izwi liseduze nawe. Likuphi-ke? Liseduze nawe. Nalizwi ungahamba ujikeleze uye eZayoni, uye ePhostoli, uye eRoma,
uhambe ukuthi uyokhonza namaMuslim ukuthi uyendiya uyofuna uNkulunkulu bakhona ukuthi uyeChina lithi iBhayibheli izwi kuphi-ke izwi liseduze nawe izwi likuphi liseduze nawe lezwi leli lithi liyaqoqa wena ufuna ukudlebeleka unenkabi so-ke alisela mandla kuwena izwi ngokuba wena ubuthaka ufuna ukugcwalisa inkanuko yakho lithi iBhayibheli izwi liseduze nawe emlonyeni wakho likuphi-ke emlonyeni wakho lisemlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho befuna nje ukuyizwi lithi iBhayibheli bawungeke balinuke ngokuba izwi likuphi liseduze kwakho emlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho emlonyeni wakho kusho ukuthi-ke uma selifikile izwi walifunda usuyalazi izwi njengosikhuluma nawe nje lokhu esenimbizayo beqhuzuka noma kubabaza awe Jesu wami uNkulunkulu wami Jesu awubaze basho njalo kulona bangakhona uJesu abangamanzi kepha bayasho abayibambhidisi Jesu kaMaria Abraham Joseph ayikukahle yini leyo manje so izwi sifuna uJesu kuphela ngimfuna Abraham ngimfuna uMaria ngimfuna uJoseph ngifuna uJesu asifuna ngisho uDavidi lezo lonto leyo izikhonzi lezo engikwazi ukukhonza zona ngifuna abani uJesu okungukuthini izwi lokukholwa esilishumayelayo ngokuba uma selishunayeliwe izwi kuwena wavuma ngomlomo wakho njengoba indoda lapha umthelo sivezelwa yona seyishumayezile uFilipi seyibona amanzi ithi naka amanzi-ke Filipi yini engavimbela nami ukuthi ngene emanzini athi uFilipi uma ukholwa ngenhliziyo yonke ungenziwa ungabhabhadiswa waphendula wathi ngiyakholwa uthi umthando-ke ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu ngiyakholwa hayi uJesu lo wecross no plastic nezikwasho hayi uJesu lo kuthiwa womusa songenza noma kanjani lithi iBhayibheli uma sokholwa ukholwa ngenhliziyo yakho yonke ukuthini uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu so bonke uJesu akushoyo njengendodana kaNkulunkulu uzakwenza ngakuphike mesihlukane nje nokundindwa nokufebe namacici nokuluka namawave nama-gold teeth futhi-ke nobhuti engqwebe nama-necklace nama-ringi mesihlukane uzohlukana kuba yini uthi umzimba wakhe uyithempeli lakhe awunakuthatha ithempeli likaNkulunkulu linikele ebufebeni so uJesu kuzothi-ke ngoba ngaphakathi into ekumele sigezwe yona isono yini ubufebe ukuphika ukuntshontsha amanga ukudlinza okubi ubuwelenge futhi ubusela uyabala uJesu nje nabe athi asilungise lezo zinto athi yeka inzondo yeka igqubu uma unonkinga nomfowenu uhambe kuyena uyocela intethelelo noma umthethelelo uma efika ethi uzocela intethelelo ungalilingi uqinisa inhliziyo yakho ukuba kufika uJesu uqobo lwakhe uyazehlisa ngalo muntu ukuthi ngixolele wena uzothini angeke mina ngikuxolele ngoba wena wara kwasho kwacima kwavutha bese uhambe uyovutha esikobweni ngoba inhliziyo yakhe ayifuni ukuthethelela yayizo lonto leyo ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho fanele uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi uJesu yini uyinkosi fanele uvume lokho ukuthi uJesu uyinkosi inkosi ebusayo ukwenziwa intando yayo inkosi meyithi-ke angibe empini ngeke uzigoloze uthathe ihawu lakho manje uhambe empini inkosi meyithi namhlanje ngizile ukudla namhlanje zokuzila ukudla ngeke kunokuthi cha manje inkosi mina angeke ngikwazi cala lalo zokuzila nje ukudla inkosi meyithi namhlanje akufa omunye umuntu nawena uzogijima kuthiwa mbulala wena uzogijima umbulala ukuba kusho inkosi akisho ukuthi uJesu yakwenziwe njalo but ngisho ukuthi umbusi uyakunika umyalelo bese uyakwenza lokho uma ungakwenzi lokho akayona inkosi kuwena awazi ukuthi uJesu uyinkosi kuwena kuyakusahlula ukwenza izinto ezishona ukuba yini umenza bekuthanda uJesu kuwena le nto ikhuluma nami ikhuluma nawe ayikhulumi nawe kuphela hayi ukuthi mina futhi ukhuluma nawe ngoba iBhayibheli yasifuna ukuthi sitshalwe amaqiniso akukho kusindiswa ngaphandle kokutshela iqiniso simele ukutshela iqiniso
Usindiswa kwini ungatshela iqiniso? uJesu Kristu inkosi. Ukholwa enhlizweni yakho. Ukholwa kuphi? Enhlizweni yakho. Ukholwa kuphi? Enhlizweni yakho. Inhliziyo yakho uzothawela ukuthi ngiyakholwa mina why izithelo sinobonakala ukuthi lokubona ngezithelo. Awukwazi ukuthi isihlahla sama-grapes siphuma ama-orange. Akwazi ukuthi umuntu oyindodana kaNkulunkulu ahamba ayohlala ejoyintini, ahlale emkhiphithweni, ahlale emshadweni weziphingi. Akwazi nje. Ngoba yini ususindisiwe wena? Wasinkosi yakhe yakubusa manje. Ikhiphile obishini. Wayepho mafuni wena uphuma obishini. Wayesala ubhizi umfufuthu unthunge ngezinzini zakho. Wayekufaka unthunga phansi besifazane. Wena mntasilisa wayehamba izinyanga ukhulisa umphambili wakho. Uyamphika uNkulunkulu. Wena dokotela uthi uyakholwa uJesu uyakukhiphisa abantu izisu. Usindiswe kuphi kanti? Wena mntasifazane wahamba ukhipha izisu. Vumani izono zenu. Sithethelele amacala ethu. Ukuze kubonakale ukuthi inkosi yabusa. Lithi izwi lenzela nanande. Soma uzothola abantu abahlela umndeni wena uba uNkulunkulu wena. Wena uzothola abantu abadivorce uNkulunkulu wena. uNkulunkulu uyayinyanya akayifuni divorce. Akafune kwahlukanisa uNkulunkulu. Ingakho-ke asebehlanganiswa uNkulunkulu akekho ngabahlukanisa. Anginawo amandla ukuthi ngatshela abantu ukuthi bayeke umshado wabo. Ngenxa yokuthi-ke ngifuna abahlale ebandleni lapho. Ngabe ibandla lami vele lelo ngabe likaSathane. Kepha likaJesu lizohamba liyohlola imibhalo. Likhuluma into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uyakubuzwa ukuthi abantu bazizwa kanjani. Izinto zikaNkulunkulu zikhulunywa ngoNkulunkulu nangendlela uNkulunkulu afuna zikhulunywe ngayo. Azikhulunywa ngemizwa. Asikhulume ngokuthi uthini uhulumeni wale mhlaba. Asinandaba nohulumeni wale mhlaba oseksiwa ezwini likaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi uyena samkhuluma. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Ukuganana makuhlonishwe yithi sonke. Umbhede ungabi nasisindo. Umbhede womshado ungabi nasisihla. Ngokuba izifebe neziphingi. Labo abalala bangashadile nalabo abashiya imishado yabo bayolala ngaphandle. uNkulunkulu uyabasahlulela. uNkulunkulu uyakubahlulela. Meze kwahlulela umbuso wezokulahla ngoba indlela osuke ngayo ingalungile phambi kwakho. So-ke shisekela uphenduke manje phuma nje ezweni uNkulunkulu angayifuni. Ungalinde futhi uzilandulele ukuthi mhlambe hayi umkhwena uqala kuthiwa ngilasha lithi iBhayibheli lo olasha umkakhe uyamphengisa nalowo olasha umkhwena wakho uyomenza isiphiki. Sopa kuba wena ungathi bese ulashiwe bese uhamba uyophinga ngokuba uNkulunkulu akazwani neziphiki uza kusahlulela. Lezi indaba nayo indaba esiyona lesipele kuyona indaba ebalulekile indaba yamanzi. Sekumele agobhoze lamanzi bese uphumile kulezinto la lithi iBhayibheli-ke bedukwana yilongonalo wabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu ukukhethelwa kwezono khona niyokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yona ukhuluma uJesu iwona umoya noma iwona amanzi nawo ayekhuluma ngawo isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yizwi lelo ongalilanda ethempelini. Moya oyingcwele akalanda ethempelini. Akalandwa entabeni. Washo lokho ngumoya abaza kumamukela abakholwa nguye. Uthi uJesu kwincwadi yesabhuku sehlobo 22 right. Esesibhala nje lelo sesiphethe kamnandi ngomgcwele ngomoya kaNkulunkulu asiphe wona ukuba siqonde ukuthi lezi zinto sikhulumayo nje bekhulume kuGenesis bekhuluma kwesabhuku bekhuluma kweVula bekhuluma eVana ukuthi-ke nayi indaba lekhona uthini. Wayesenikhombisa umfula wamanzi okuphila. Yebo. Acwebezela njengekristali. Yebo. Ubuhle bokugcwala lo. Uvela esihlalweni sobukhosi. Vela kuphi? Esihlalweni sobukhosi. Hlala esihlalweni sobukhosi. Siya uNkulunkulu. Yeah. Glory to God. Nesabani nesikaJesu Kristu. Phakathi kwesitaladi sawo. Phakathi kwalomgwaqo lo. Nomfula. Yebo. Emaceleni amabili kukhona umuthi wokuphila. Ukhona yini? Umuthi wokuphila. Awuzwe yini? Lapho lo muntu esidingayo. Umuthi, amanzi, umfula nje wegobhoze konke kuhle.
ufika khona uphile sabe uyothatha umuntu onjani lo kube phakathi kwesitaladi sawo nomfula emaceleni amabili kukhona umuthi wokuphila khona umuthi wokuphila othela izithelo uthela izithelo eziyishumi nambili ezibabele isizwe sika-Israyeli uthela izithelo zawo izinyanga ngezinyanga awukuhle akho isikhathi sobusika kuthiwa kunesomiso ngoba yena umuntu lo wokuphila uphila phakathi umuntu wokuphila iselithi Bible umuntu wokuphila namaqabunga omuthi angokuphulukisa izizwe namaqabunga lo muthi asike sibeke nala ingamakhasi namaqabunga lomuthi wokuphila lezwi leli lithi ukuphulukisa izizwe lezi sinikiwe ukuphulukisa izizwe abakholwayo abona bonke abazosindiswa yayizindaba ithi umuthi ongokuphulukisa izizwe yebo akusayi kuba khona nokugodwa okuqalekisa akusayi kuba khona nokugodwa okuqalekisa ngeke kusaba khona ukuqalekisa isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu yebo nesewulu siyakuba kuwo umuntu ophila umuntu ophila sikuwo asike eceleni kwabo sikuwo siyambonga uJesu umoya lo asinika wona ukuthi siqonde ukuthi kuyena khona ukuphila okuphakathi lo muntu ekuthiwa uma ngasuka ajamalula isandla adle ekuthini okuphila phakathi naku kuthiwa manje lo muntu okhona la upha isihlalo sikaNkulunkulu noJesu sikuwona lo muntu lo yayizindaba banike nezinceku zakhe ziyakumkhonza zibone ubuso bakhe zibona yini ubuso bakhe sesibheka ukuthi abantwana bayabona ubuso kaNkulunkulu awubanike bese kuwele lapho uzobatshela negama lakhe liyakuba semabunzini azo negama likaJesu liyakuba la ezibongweni zalabo abakhoza uJesu ingakho lithi ke awuphinde uhlahle kancane nje ivesi ukuthi ke ngeke sebeyobona ubuso bukaNkulunkulu bese unika incwadi yaMathewu sahluko 5 verse 8 bese siyavala ithi ke nezinceku zakhe ziyakuphila phambi kwakhe bese ziba negama lakhe eziphongweni zazo izinceku so abanjani abazokubona ubuso bukaNkulunkulu yini uNkulunkulu afuna siyenze ukuze sikwazi ukubona ubuso bakhe othi kuyaNkulunkulu incwadi yaMathewu sahluko 5 verse 8 babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo babusisiwe ukuhlanza izinhliziyo zethu singazenzi inkulu ezinhliziyo zethu uma sizwa izwi lakhe khona sizokwazi ukungena ezulwini lapho ekhona awuphinde ufunda incwadi yeSamuel sahluko 22 kusukela ku verse 15 lapho khona seyicacisa ukuthi ke noma qala from verse 14 lapho khona seyicacisa ukuthi ke babusisiwe abahlanza izingubo ithengana abahlanza izinhliziyo zabo ufuna abantu bagezwe ngaphakathi enhliziyweni yayizolonto la bahlanza izingubo zabo umoya kaNkulunkulu uhlala kuphehlizweni yakho so inhliziyo yakho uma ingcolile nengubo yakhe ingcolile yayizolonto la maningi babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila bangene ngamasango emzini yebo ngaphandle kukhona izinja akungene ukungcolile ngaphandle kukhona izinja nabathakathi izifebe nababulali nabakhonza nabantu abaguqana izithombe bekhonza izithombe namadlozi namadimoni nabo bonke abathanda nabenza amanga bangaphandle ebusweni bukaNkulunkulu babusisiwe bangena ngesango bona abazokwazi ukungena bangaphandle khona izinja izifebe abathakathi ababulali nabantu abathanda amanga nabakwenzayo yayizolonto lezo banika incwadi yezenzo 2:38 ingakho siphumana abadlela amanga ukuba ahlinzwa kanje iBhayibheli emabandleni akushumayelwa kanje kuyakwazi lokho akushumayelwa kanje abayithandi lena bathanda nihleli mfukamela izolozini so asizela ngake thina ukuzonishushushuzela emakhaleni sizela uzonikhumbuza ukuthi sizona sifanele ukuphenduka so sifanele sishisekele ini ukuphenduka iBhayibheli ishisekele ukuphenduka
Uyazi ukuthi uma ungaphenduka uza kuphimisela. So angifuni ukuphinyiselwa ngeke kodwa ngitshela ngeqiniso. Shisekela kuphenduke. Lithi iBhayibheli sebekuzwa bonke bahlabeke ezinhliziyweni. Base bethi kuPetru nakubanye abazalwane. Madoda abazalwane, siyakwenza njani na? Wayesethi uPetru-ke, Phendukani! Iloya loyo Abaphathizi ezambeni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezono zethu khona sokwamukeliswa Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. ukuba lesithembiso ngesithethe sabantwana bethu. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubalwa. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi obayala watheni, Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. masibalekele isono sizisindise kulesizukulwane esiphambeneyo. Siyambonga uNkulunkulu othembakele osenzela umusa ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuthi sitshele iqiniso ukuthi masibalekele ukufa ngokuba isono ukufa kokuqala ubusisiweke lo osindiswa ekufeni kokuqala ngokufa kwesibili ngeke kusaba nawo amandla kuyena. Siyacela-ke labo abantu bafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu njengokusho kwemibhalo, kufanele ukubhabhadiswe ukuphenduka njengokusho kwemibhalo. Uyakusithinta kule mininingwane le oyibonayo, uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela. Ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwemibhalo, bese-ke ugcwalise ngesiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Uma ngokugcwaliswa bese ugcwalisiwe kufanele ungene emanzini bese uhlala esifundisweni sabapostoli. Sihlanganyele eklapheleni isinkwa, ehlanganyeleni nasemkhulekweni njalo njalo singayimi. uNkulunkulu asilonde kuze kufike isikhathi sokuthi uJesu uyabuza ulanda ibandla lakhe. Singasilaleli kulo mbuzo sisizwe izindaba ezimnandi zezulwini. Jesu Kristu inkosi. Usithinteke uma ufuna ukubhabhadiswa imininingwane uyayibona noma uyizwile kuqala inkonzo. uJesu Kristu uyaxolisa. Jesu Kristu inkosi. Cela usibalela ngomkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena wedwa Nkosi, izwi lakho liyinkemba, liyahlaba uNkulunkulu onamandla, licijile, likwazi ukwahlulela imidlinzo nemicabango. Akukho ongacasha kulo. Wena wedwa uNkulunkulu onamandla, mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu. Wena ugcwalisa ukulunga nobugcwele bakho. Sihlanze Nkosi izingubo zethu zikamoya ukuze sithole ilungelo osiphe lona Nkosi, kungakasekelwa nezulu nomhlaba, ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngoJesu Kristu, yena yedwa inkosi nomsindisi. Thatha udumo nenkazimulo sikulekela nabo bonke abantu abagulayo ngokamoya ukuba baphulukiswe Nkosi kubo konke ukugula abahlushwa ngukho egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade.